Kade nangu umculi wethu uDumakahle kade akhuluma ngeSiyalwazi kodwa awukho umehluko. So nje ngithatha lesi sikhathi nami ngizophosa isivivaneni ukuthi yonke into iba nesiphetho. Sekuyisi isikhathi manje sokuthi sizame ngenye indlela bafowethu. So nje lento singasho sithi iyasebenzela kodwa ngendlela e-wrong. KuneBhayibheli nje, iBhayibheli lithi ngokukaMedu lithi ngokuba kuyamsiza ngani umuntu uma ezuza izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe. Lana kukhulunywa nani nawo wonke nje umuntu. Zikhona ezinye izinto esizenzayo zibe ngathi we are going to gain to it, and yes we are gaining to it, but kuba nje umzuzwana isikhashana. So ngicabanga ukuthi yonke imindeni, yonke imizi kakhulukazi eNatal siphila ngalo lolu sizi, indlela esiphila ngayo. Kuba mnandi khona, bayasisiza abafowethu, bagqoka kahle, bagqoka into ey'durayo, banemali, kuba njani, imindeni yethu iyajabula, sithenga iy'moto, kuphuza utshwala, kubuswe kube njeyana, engabe noma sibe ney'nkomo emakhaya, kushadwe, kodwa ekugcineni indlela esiphila ngayo ayisizi. Kumele umbuze ukuthi kusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho. Khona la kubhalwe khona kuthiwa obulala ngenkemba uyofa ngenkemba. Isizwe sakithi siyafa siyaphela. Bengifisa ukuthi bonke laba bafowethu laba abaphila le mpilo yani yobumnyama yegazi ke behlale nje bayi-observe ukuthi noma kuthiwa isikhokha esinjani kodwa ekugcineni nawe uyogcina wenze njani, bekutholile nawe ufe njengalabo babulala. So nje nginosizi in my family engabe nawe khona owayiphila leyo mpilo leyo, kodwa nje ekugcineni kusiza ngani ngoba naye wagcina benze njani, wafa ngenkemba njengoba naye ubulala ngenkemba. Singasho sithi sizama mhlawumbe noma ngoba ama-families ethu mhlawumbe abe-protected, amabhizinisi ethu aba-protected, kodwa nje into yesikhashana. So nje izukulwane kanjalo ngizele nje lokho, inkabi zakithi kumnandi, siyabusa ngoDisemba njengoba nje weshiwe kuzobe kumnandi emakhaya, senza ama-braai, kodwa imali leyo icwila igazi. Iy'ngane zethu ziyajabula kodwa imali leyo igobhoza igazi. Kuyoze kube nini? Iy'nkinga zethu silungisa ngani? Ngegazi. Uma-ke nje waxabana nomuntu sekumele kwenziwe njani? Kuthiwa sekuphuma isibhamu sesiyadubukana. Nangu uDumakahle, abazali bethu abakhulumayo, usizi oluba kubo nale nto esiyenzayo ukuthi senze njani. Umama la uzalile iy'ngane, uDumakahle usho njalo, and kuyiqiniso, kuyiqiniso. Imindeni uthola ukuthi nabafana noma bathathu bagcine befe bonke, sale ina omakoti baganiwe, sale iy'ngane, nazo iy'ngane zizokhula ngalolo sizi. So nje ngizile nje lapha ngithatha isikhathi sami, ngiyanxusa ukuthi kezame ngenye indlela bafowethu. Ziningi iy'ndlela zokuphila, ziningi iy'ndlela zokwenza imali, akusiyona yodwa le nokuthi nje sivumele umoya omubi. Izizwe zonke eSouth Africa sinama-language awu-11, kusho ukuthi sinabantu abawu-11 abahlukahlukene. Kulaba abayi-1 ababodwa bona nje bakhethela ukuthi imali yabo eningi izophuma ngegazi, imali yabo izoza ngani ngokuchitha igazi labantu, ukubulala impilo yomuntu. Akusilo iqiniso lelo, i-reality obekumele siyifeyise leyo. Ubheke icele uyakhuluma le nto le khona la ayikhuluma khona, zolalela naye ividiyo achaza khona ukuthi every time kwaZulu kwenzakalani, abantu benze njani, bayabulala. Akusikho mnandi, akusikho mnandi.
imindeni yethu iyasokola ngayo le mpilo lesiphethile. So-ke asizameni ukuphila ngendlela okuyiyona yona. Sizame ukwenza njani ungaphili ngicithi. Uma njengoba sibulala uphinde nawe ubulala, eBhayibhelini khona la uJesu akhuluma ngayo noma bazama ukulungisa ukuthi igazi negazi leyo nto leyo ayisizi, iso ngeso akusizi, and iyona mpilo esiphila nayo, and siyazana ukuthi ubani wenze ukubi, ubani wenze okubi kubani, kodwa ekugcineni le mpilo esiyenzayo nalezi zinto esizenzayo azisebenzi. Singamlalela nje ubheke icele ekhuluma ezama ukuyibeka le nto. Uyasho ukuthini? Uma nje kuthiwa kubula umuntu, kudutshulwa umuntu, uyazi ukuthi kusina. Uma nje umuntu eke waxabana nomuntu khona afuna ukumbulala, kusenadaba. Uduma kahle uyayicula naye ukuthi ama-politician yini njengoba umkhwanazi nje belwa yithi singayilalela. Igebengu eziningi iy'nkabi ziphuma KwaZulu Natal. Funa ukuyiphinda nikhona. Uyabona kuleli cala likaSenzo, lo mfana wokuqala uNtuli uphuma oSuthu, ugwetshwa iminyaka odilika jela kwawu-6, wabulala ngisho ikhansela uNyembe kaNongoma. So kulaba bantu mazi kahle ugwetshwe odilika jela abayisithupha, kodwa usakwelinye icala lokubulala. Kubulawe ummeli eCape Town eminyakeni emithathu ehambisa izingane zakhe esikoleni ekuseni. Ummeli wasemajaji bamkhofa ngesibhamu ekuseni, baboshiwe abantu abambulala, bathatha baseshowe. Abaseshowe basuka le bayobulala umuntu eCape Town, abayazi leCape Town. Emva kokumbulala abanangisho imoto yokubaleka bayogibela itekisi, sibabamba e-bus stop. Ungasuka la yobulala umuntu leyo gibela itekisi usumbulele. Bathathu abaseshowe basejele, ababili benza udilika. Kubulawe ijiji la lendi yethembisa la kwaHealth labulawa. Abantu esibabambile ababoshiwe bawu-6 abasemnambithi bonke abasemnambini. So mangiyikhuluma lento angiyisuse ekhaya, ngiyisuse ebalweni. So njengoba nje esekhulumile-ke ubheke icele, uchaza khona lesimo lesesibhekane naso, and indlela esenza ngayo akekho umuntu osisiza kakhulu. Amaphoyisa ngeke azosisiza. Le mpi esikuyo akusiyo impi enomali, akusiyo impi kuthiwa yini. Le nto kahle kahle impi kamoya, it's spiritual more than impi physical. Ngobani? Uma le nto usuyiphila usuke ukhona umoya kuwe ofuna igazi, ngoba ufuna ukubulala noma kungambulala, and mase kumele ubulala ukhona ukuyikhontinue. So-ke ngizama ukukhuza ukuthi angeke amaphoyisa asisize, angeke ngabe noma namafamily ethu enze njani asisize. Le mpi esibhekene nayo impi kamoya, asizameni bafowethu, asizameni ukulalela, kodwa uNkulunkulu unalo icebo, uhlezi enawo indlela yakhe yokusombulula yonke into esibhekene nayo. Angeke sithathe i-anger sithini, and le nto lena it's generational. The more siqhubeka sikhula, the more abantu bengeke. Thina sikhule le nto lena beyenziwa kanje, but manje sekuyisitayela. Sewuyazi ukuthi uma ungayi e-hostel ufuna inkani uzoyithola inkani. Sekunombani, sekuyinto eyibhizinisi, ngathi kudayiswa ingathi amakulu, ubona amakulu everywhere, e-hostel and everywhere. Asizameni bafowethu, angeke. Khona eBhayibhelini uJesu uyakhuluma uchaza there are two principalities emhlabeni, umbuso umbili. Khona umbuso kaSathane, khona umbuso kaNkulunkulu.
uJohn 10:10 uyazama ukwenza njani ukuchaza ukuthi isele kusathane lize nalo ngezinto eziyi-3 uthi uJesu leze ngani ngokweba, ukubulala nokubhubhisa. And bese yachaza ukuthi uJesu yena uze ngani ngokuphilisa, anika abantu impilo and abanika abantu impilo engancane. Thina kule mbuso emibili kaSathane noma kaNkulunkulu, yokubi noma yokubi, it's either uyakholwa noma awukholwa, it's either uyabhilive eBhayibhelini noma awubhilive. Kodwa iqiniso limile nje ukuthi wena uphila impilo yani kumnyama kaSathane, phila ngani ngegazi labantu, futhi ngeke uze kushintsha, ngeke futhi uze usize ngalutho lokho. Kusho ukuthi wena impilo yakho make it sacrifice uyinika uSathane. uSathane wena phila kimi, wena yoyenza lento oyifuna. Uthi uSathane uze lento njani uzokwenza, siyeba impilo zabantu, siyeba ziningi izinto. Futhi uma usulana wenza izinto ezimbi eziningi, siyabulala, siphinde senze njani, siyabhubhisa. Uma kufikiwe emndenini kubulawe ngisho ingane, le nto eyenzeke e-Eastern Cape. Mina ngangazi, ngabona nje ukuthi le nto kuyikhuluma kanti singasho sithi mhlawumbe kwazama ukulungiswa noma kwakungempi noma kwakunjani njani, kodwa ekugcineni iqiniso limile ukuthi thina siphila inhloso kaSathane. Thina sisiza uSathane, siyamthatha simlethe emhlabeni, simnika indawo, sithi akaphile kimi, sithi akaphile isizwe sethu. Ngeke ngayikhuluma phambilini ukuthi imizulu isizwe esinjani, isizwe esingcwele, isizwe esikhulu, kodwa ubungcwele bethu nobukhulu bethu sekuduma manje, sekufana newayini elinamanzi, into nje ongeke uze uyikhulume, into engachaziwe. And lokho thina asikuboni, kodwa siyaqhubeka ububi. Bengifisa nje ukuthi kesizame ukwenza ukwehlisa ulaka, sizame ukubheka nenye indlela, ngoba ney'nyanga lezi sihambayo and izona nazo zinomthelela kuyo, azisizi ngalutho. Ngoba noma usumbulalile umuntu, uyahamba uya kwenye inyanga, kuthiwa uyogeza, uyageza, kodwa still usazoqhubeka ukubulala. So manje yabona ukuthi ayikho kahle kahle isolution, and nazi inyanga ziphila ngayo le mpilo. So ekugcineni sidinga i-solution, and i-solution uJesu uthini, mina ngiletha ukuphila and ngiletha ukuphila okunjani, okuciciyelwe. And sonke emhlabeni sinegoli eyi-1, sonke nathi thina inkabi thina esibulalayo kwaZulu sinegoli eyi-1. Igoli esinayo noma inhloso esinayo ukuthi senze njani, siphile siphile. And zonke lezi zinto ezinhle esinazo, akukho ukuthi ngeke size siyithole, akukho ukuthi indlela iyi-1 wenza ukubi, cha, siliqiniso. Izizwe zikhona, khona e-rich ezedlula ngisho uZulu kude le. Ngeke ngezothiwa amavenda iwona e-South Africa a-rich indawo wonke labantu engabe kanti ebantwini abamnyama. Thina siphila ngegazi kodwa yadlula. Bona singasho sithi bayathakatha benzani, yebo, kodwa abayenzi lento thina esiyenza, leyo kubulala nje, sijabulela igazi elichithekayo. Kubulawa umuntu, kusasa kuyobulawa umuntu. And le ndaba ukuthi uma kubulawa umuntu siyahamba siyo-revenge, khona izwi uJesu kukhulunywa ngani, kuthiwa igazi likabantu lika-Abel, igazi lika-Abel, igazi likaJesu likhuluma okungcono kunegazi lika-Abel. Ezulwini uNkulunkulu kwathi ubhuti uma evukela umfowabo, ulona igazi wabulala umfowabo, mayiqeda kumbulala wase eyamfihla ngabe uyamjwaba. uNkulunkulu ukhuluma nalo mbulali lo, ukuthi umbulalele noma igazi lakhe liyakhala emhlabeni, likhalelani impindiselo. Kodwa-ke thina sesiphila engabe noma kuyi-new era, sesiphila emhlabeni omubi, kuthiwa khona igazi likaJesu ekuyilona elisikhulumelayo. Ngoba le ndaba ye-revenge, uma kubulawa umuntu kumele sobulala omunye, nabo kumele babulale omunye. Nazi iy'ngane zethu ziyakhula zinaleyo ziyobulala omunye, kuyozibili. Kahle kahle futhi ngifuna ukusiqeda isizwe sakaZulu.
kodwa kuthiwa igazi likaJesu likhuluma ini intethelelo, likhuluma ini umusa kaNkulunkulu, likhuluma ukuthi nometha izono zakho zimbi kanjani, nometha kumnyama kunjani, ukubulala akusizi. And uma ufunda lesi story leso Abele ubulala umfowabo ukuthi uCain kwenzakalani, uNkulunkulu akazange azambulala uCain, wamyeka waphila. Ngobani? Sometimes ukubulala umuntu uthatha zona lezi zinto lezi wena othi uyayisusa kulowo muntu lo zize kuwe. Mhlawumbe ube wrong, wenza into wrong, kodwa u-wrong no-wrong right. So bafowethu, mina ngiqhamuka necebo elisha elingasebenzela. uNkulunkulu uyena okhona emhlabeni, uNkulunkulu uyena obusayo emhlabeni, and konke lokhu kukhona emhlabeni akukho okungaphezu kwakhe, akukho okunjani okwahlula ini uNkulunkulu. iBhayibheli uma ufunda lapha thiwani ukhuluma ngobani, noma kukhulunywa abaseKorinte, kukhulunywa ngani izilimo ukuthi akekho umuntu emhlabeni, wonke umuntu uyalima, akekho umuntu ophila kahle kuthiwa yonke impilo yakhe injani isimo. Bonke abantu no-president laba abaphilayo esingathi banemali yonke emhlabeni, nabo banezilimo zabo ababhekane nazo. Sithi benze njani? Nabo benze ukubi. Yebo bayakwenza, kodwa-ke umuntu wakwenza into embi on his behalf. AbaseKorinte bathi abafikelwanga ukulima okunjengokwabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile ongayikuvuma ukuthi nilime ngokungaphezu kwamandla. Kusho ukuthi noma wena mhlawumbe wakhuliswa ekhaya, ngiyazi nami sometimes abanye bebancane bafundiswa isibhamu, batshele ukuthi isibhamu lesi iyona ndlela yoyivikela ngayo. Waqala nje waba na-18 engabe noma indlela okukhulwa ngayo ekhaya, kodwa ekugcineni leyo ndlela leyo njani. Ungathi ngoba nakho walima mhlawumbe noma wagcatshwa ekhayeni wafakwa lelo hlaba lolu wena uzodubula abantu noma uzophila nesibhamu, bese ubone ngathi cha, kusho ukuthi-ke ngabe umhlaba uphelile. Wonke umuntu uyalima emhlabeni, wonke umuntu ophila emhlabeni, umhlaba onomeva, umhlaba onosathane okuyena ohamba all around, efuna sonke sibe nani nezinto esizenzayo. So nje mina ngizokhuza lana, nometha kubuhlungu kanjani, kodwa ubuhlungu angeke uzubulaphe ngokubuhlungu. Yilokho nje ngikuzele lapha bafowethu. Uma ungafunda ngibheke ukuthi uJesu wayenguNkulunkulu emkhulu emhlabeni, naye wamila. And ulinga ubani usathane? And ulinga ngani bona lobu bucwebe lobuthini esiphila ngabo? Amabhenca yebo ayagqoka bafowethu, ngiyagqoka ezimnandi, baye bagqoka amabhushi kanjani njani, iy'mali engabe noma kunemicimbi kuthiwa kushawa indishi ngifake iy'mali ey'shisiwe kanjani, kodwa leyo mpilo leyo impilo yobumungu. uJesu mayelingwa khona lawo bantu uMathewu 4 chapter 4 verse 8 to 10, usathane umthatha umuse entabeni yombonisa uNkulunkulu somhlaba uthi akakhonzele. Thina-ke sivundile, thina-ke sihamba kuphi lokunyama lo, siphila leyo ndlela leyo ukuthi sihambe usathane sibonise bonke ububi, ingabe ubukhazikhazi bomhlaba into yesikhashana. Ekugcineni akupheli kahle, ekugcineni kuphela ngani? Iy'mpilo zethu, imindeni yethu, abangani bethu, konke lokho kwenze njani? Basala nosizi. Yonke lento ebesinayo and ey'khathini ey'ningi yashabalala, ngoba njengoba nawe le nto uyithole ngegazi, bakhona abazoza bazoyilanda kuwe ngegazi, and yobe ungasekho lapho, yobe ungasakhona ukusiza abantwana bakho, yobe ungasakhona ukusiza ifamily yakho. Kodwa ithiwa izono zobaba zothethwa yiy'ngane zabo noma izizukulwane zabo, namacala esiwenzayo engabe noma sibulala abantu umhlaba wonke, sithi iy'ngane zethu zoyithatha engabe noma inkomo-ke kuthiwa kuyahlatshwa noma iy'mbuzi, kuyophuma. Bakhona abantu uma bebala kukhulunywa kuthiwa hey, ngashaya ubani kakhulu,
and uma ubona labantu indlela eyenzeka nokuthi sebela ku-50 abantu sibona kunormal and sibone ngathi ayikho enye indlela esingaphila ngayo. Wonke umuntu uyalinga emhlabeni. Wonke umuntu kumele enze njani, akhethe ini, ayenze isinqumo sani sokwenza into enhle. Akululanga ukwenza into enhle, kodwa wonke umuntu unayo amandla okwenza into enhle. No matter sewungenile, no matter uyacabanga, no matter engabe noma uyahluleka noma kunjani njani, kodwa there is always a solution. Isolution ubani? Isonto. Hayi futhi lamasonto lawo azosikhumbuza emuva, azokhuluma le language ugogo omkhulu, azofuna futhi uhambe ukonsult. Akusilo isonto le. Kumele sikhonze uNkulunkulu ngempela sinethemba. And sishiye yonke lento le imicabango yethu. Kuthiwa umuntu uNkulunkulu wenze njani isidala esisha. Okudala kuyadlula, uqale okusha. And leyo nto leyo iyenzeka, and bakhona abantu abayenzile yenzeka, noma ubani ungayenza. Iqiniso nje limile ukuthi sinayo inselelo bafuthu. Ngiyazi abanye bethu, ngiyafisa ukuthi nabaphakathi bayilalele le nkulumo yami ukuthi ngiyacela bafuthu, ngiyacela. Kunzima, and lento leni iyaqhubeka kaningi bonke abantu, njengoba izwe lethu licindezelekile ukuthi umsebenzi awukho. Sonke sivele isitha sivulile lo mgodi ukuthi wozani ma nizobulala, nizokwenza noma ngathiwa ulala ungadlileke kaningi, kodwa kwesikhashana as long as wenza into leyo nto leyo izokukhokhela. So nje ngifisa abafowethu silalele le nkulumo, and laba abahlukumezekile bayilalele isisisi, and bazama ukwenza njani. Njengoba ngikhuluma nangamavesi eBhayibheli, iBhayibheli liyakhuluma lingukuphila lizwi likaNkulunkulu. U-Isaya uyakhuluma ku-55:6 uthi mfuneni uJehova esenokuthola, nimbize esisiduze. Yabona, as long as usaphila, no matter izono zakho zibomvu kwegazi, uNkulunkulu uyakwazi ukuzithethela. No matter ungene kangakanani, awusakhoni ngisho ukulala ebusuku, ngoba khona imosti yabo sekumele baphuze utshwala. Maye ngathi uyolala nobusuku engaphuzile, cha, akakhoni. Ngobani? Bonke lobu bubi mhlawumbe buyabuya, kodwa ekugcineni iqiniso limile ukuthi uNkulunkulu unaso engabe noma isisombululo. UJohn 3:16 uthini? Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngoJesu indodana yakhe, yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi. Hayi ukuthi kufuneka laba abangakabulali, abangakabi wonke umuntu usenalo chance, but as long as usaphila, ngeke izasho njalo uthini? Mfuneni uJehova isatholakala, nimbize sesiduze. Khona ubani ukufa kaJesu wabethelwa, kwakubekwa igebengu ezinye emaceleni akhe. Lezo igebengu esinye savuma, sahamba sisezulwini manje, esinye samdelela njengoba nathi sikuphi, sisesihogweni leso sikhathi. So-ke kusho ukuthi amandla khona, it's just ukuthi wena uwavumele. U-Isaya uyabhala futhi uverse 7 uthi omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube khona. Ubhalayo athi kunezinto uNkulunkulu sokuxolela. uNkulunkulu noma ethi izono zakho zingakanani, likhona icebo bafuthu, likhona icebo uJesu, icebo uNkulunkulu kukho konke sesikwenzile. Noma kungathiwa asisafuni, kwabanye bethu abasafuni, kodwa kunabantu mhlawumbe ababhenefithayo abakusebenzisayo. Ney'nyanga nazo ziyazi inyanga ukuthi uma uyobulala umuntu izothola mhlawumbe
noma 10,000 20,000 depending ukuthi uyobulala umuntu kanjani. Kodwa ekugcineni sikhona isisombululo. Bakhona nabantu abaqashayo kanjani owazi ukuthi lo uyakhokha ukhokha imali serious kodwa ekugcineni isisombululo sikhona. Nabo labo bantu nabo ekugcineni bayofa. Nabo labo bantu nabo badinga usizo. Asibuyeleni kuNkulunkulu sinethemba sazi ukuthi isolution ihlezi khona kuNkulunkulu. uNkulunkulu wawudala umhlaba nezulu kuyo yonke into, ayikho into entsha emhlabeni, ayikho into uNkulunkulu angayiboni. And wenzile imisombululo wathini abantu bami mababheke esiphambanweni. uMoses babheka inyoka ekhandwe ngethusi baphila abantu. Manje sibekelwe isiphambano. Ake simzame, ake simteste uNkulunkulu sibone ukuthi ngeke nasenzeke. Ubani uMshumayeli uyabhala lapho ukuthi ohlakaniphile unamehlo ekhanda lakhe kepha isiwula sihamba emnyameni. Nokho ngabona ukuthi umehlo munye wehlela bonke. Umuntu ohlakaniphile unamehlo ekhanda. Umuntu ohlakaniphile ubona yonke into enhle. Thina kwamanje sifana nanesiwula sihamba emnyameni. And siyayi-enjoy impilo yani yokuphila. And sivule igebe. Singasho sithi lento yasuka kuShaka, inkosi uShaka. Siyibale kanje kodwa ekugcineni thina-ke siyasizana ngendlela esenzakala. Abantu bakwaZulu kuphela babelizini. AbeSuthu abalwanga, amaXhosa abalwanga, njengoba bona bengadubulanga. Yithi kuphela esinegazi abomkhulu bethu ababulala abantu, yithi kuphela. Ayikho lonto. 94 kwani kwakulwa ihabe ANC hlanganise zonke izizwe ilwa nathi uZulu. Wayipho bona bengabulali njengoba thina sibulala. Thina sithi hayi kwaliwa beshaya emahostela agcwele elokishini, hayi bona bengathathi ibhamba badubulala. Asikho isizathu ukuthi nje senze njani siziwula sihamba kuphi emnyameni. And leli verse makukhulu ukuthi nokho ngabona ukuthi umehlo munye ohlela bonke. Zonke izathu esingazibeka, asikho isizathu ukuthi lesi sehlela abantu bakwaZulu, asikho. Ukuthi engabe abantu bakwaZulu bona badalwa uNkulunkulu engabe kanjani wabaqalekisa ukuthi izimpi kanjani isukaphi, bangokusho ukuthi inkosi kumele iyoxolisa kanjani izinto. Yebo mhlawumbe baqinisile kodwa zizanyiwe zangasebenza. Likhona kodwa uNkulunkulu wini. Sengivala nje. Nami ngeke ngaba senkingeni, ifamily yami nami ibesenkingeni. Indaba zami zokuthaka ngoba abanye bangeniswa yimithakathi. Uthola ukuthi kunomthakathi ekhaya, niyazama mhlawumbe noma imithi nani akulungi lutho. Lowo muntu loyo elokhu ehambile eyaphambili aqhubeke eganga kwakhe. Nathi ekhaya kukhona umuntu kanjalo. 2020 kwenzeka kwaba khona umuntu oshonayo close, very close now. And beza abantu laba bobubi bang-approach bezosho ukuthi hayi thina singakusiza sina-solution. And asifuni izinto ngoba babe ngathi ba-related nami ngiyabazi. Kodwa asifuni into eningi bathi sifuna just nje imali yey'nhlamvu sizokulungisela. Kodwa-ke ngokuthi vele ukukholwa kwami kwangimele ngabona ukuthi ububi nobubi uphuma kubo. Iso ngeso, mangikhiphiso nawe ungikhiphiso, ngikhiphiso nawe ungikhiphiso, soba izimpumputhe ngeke sisabona. Angeke uzowenza into embi bese uzokuthola into right. And vele kukhona ukuthi la kuthiwa khona noma ungayaphi khona la uhamba khona kuthiwa hayi advance njani bagange kakhulu. Kodwa ekugcineni iqiniso kumile ukuthi uNkulunkulu usuke nje kutest, usuke kudlulisa. Ngidlulile mina leso simo. And ngithe mangala ngiye ekhaya ngoDisemba walapho
ngabona ukuthi isitha sasinecebo sangi-attack-a, ngangekho right, sizama ukwenza njani ebusuku ngakhona ukulala, kodwa ngoba ngami eqinisweni uNkulunkulu wangimela. So ngizama ukufakazela ukuthi angeke kuze kube kuhle. Isitha masilwa nawe asimfuni umuntu ophumayo, sifuna abantu abahlala ebumnyameni. Asimfuni umuntu onamehlo la ekhanda ubona ngisho phezulu, ozwa izwi likaNkulunkulu. Sifuna labo ababhekuzela ebumnyameni. That's why sihamba sidubulana sibulalana, sijabula ebumnyameni ngoba ebumnyameni kusho ukukhanya sikwazi. Asikho isizathu, ngizama ukuveza ukuthi asikho isizathu esingenza ukuthi siqhubeke sibulala. Ubumnyama nje buyohlezi bubumnyama. Kwabanye mhlawumbe ngoba lento iyahehana, and mase kubhekile uvele uthola abangani ababi, ubona indlela abaphila ngayo, nawe ugcina ubona ukuthi kushuthi impilo le iyona ndlela vele ekumele kuphilwe ngayo, kodwa ekugcineni qinisile. Amahubo 37:1, ungazikhathazi ngababi, ungabi namahawu ngabenza okungalungile, ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani, babune njengemithana eluhlaza. Le ncwadi yabhalwa yayingakafiki nale nto endaba yey'nkabi ey'phakamanga, kodwa nje uma ukuba uyazi wakwababona baphila isikhathi esiphilona. Iy'nkunzi ziba khona bona, kodwa ayithiwa yini, ayikho impunga yehlathi, and isiZulu leso, and nathi siyasazi noma singathi siyenzani, ayikho impunga yehlathi, ngeke futhi uzukushintshe lokho. Noma ungathi uyahamba uyolanda kude ngaphandle koMozambique wenzeni, noma ngathi uthwele, noma kuthiwa bake bazama bahlulela kanjani, ngisho mathi uyezwa khona into ekutshelayo ukuthi hayi bo kuyabheda, kodwa nawe bawuzokuthuka. Ayikho impunga yehlathi. Wena mhlawumbe noma usacabanga nawe une-pressure, ucabanga ubona ukuthi ngicabanga ukuthi lithi ungazikhathazi ngabantu, ungabi namahawu ngabenza okungalungile. Kukhona la isikhathi obona khona ukuthi bahalele na ukuthi bangabalandela ngenze mhlawumbe lezi zinto nami mhlawumbe ngizophumelela njengabo. Nami nje njengoba le ndaba yokusebenza, abanye baze bayeke imisebenzi babona ukuthi hayi le ndaba yami ukuthi ngisebenze ngiyohola mhlawumbe ngeviki 3,000, kunomuntu ngelanga ongenza mhlawumbe nobi 80,000, mina ngiyobe ngifike nila. Kodwa-ke izwi lithi ungabi namahawu ngabo la, ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani, and basheshe baphelelwe isikhathi, babune njengemithana eluhlaza. Kusho ukuthi umuntu uma ebuna wenze njani, uyabona into yabo noma ngathiwa injani, kodwa into yesikhashana. Singajatshuliswa into yesikhashana. Kumsiza ngani ukuthola umhlaba azuze alahleke impilo? Kufana nokuthi uyathwala la, kuthiwa uma uthwele bakunika isikhathi uzophila isikhathi esingakanani. USathane indlela aphila ngayo vele ukuthi unika into for a short period of time, then bese kuyaphela ngayo. Abalandela ngemuva kanjani? Uvesi 3 uthi themba kuJehova wenze okulungileyo, hlala ezweni uzondle ngokukholwa. Thiwa nje uNkulunkulu into ayifunayo ukuthi simthembe, themba uJehova, uqhubeke wenze okulungile, hlala ezweni uzondle nani ngokukholeka. Nikela indlela yakho esandleni sikaJehova, umethembe yena uzakukwenza. Mina-ke mhlawumbe nami ngike ngamthemba ngoba sengike ngasho nje babefikile, and ngicabanga nabo mhlawumbe babazi ukuthi ikhona icebo elikhona ukuthi isitha singibhalile mina ekhaya, ngoba uSathane yonke into isebenzela. Uma kuba nonke emsebenzela uSathane, niyabonana, niyazana, niba umshumi eyi-one, nabakahamba noNkulunkulu bawumshumi. Thula phambi kukaJehova, ulindele yena, ungakhathazeki, ngonenhlahla endleleni yakhe, ngomuntu osongoza amacebo ami. Sometimes yabona uma ufunda iBhayibheli ubuye reality, ngibona ukuthi le nto lena
noma singaliphika sithini sithi abelungu basinike iBhayibheli bathatha izwe kwayini noma singathini kodwa ekugcineni iBhayibheli iyohlezi liyi-reference emhlabeni. Yonke into ebhaliwe eBhayibhelini iyohlezi yenzeka. Mina ngiyabona uma ngikhula emakhaya le ndaba yey'tabane nani nani uma ngifunda iBhayibheli ngangaluthi khona abantu abathandana ngobulili obodwa kodwa manje sekukhona kuyenzeka futhi kakhulu. Into eyabhalwa 2000 years ago kodwa thina besingayazi kodwa manje siyenzeka. So-ke kusho ukuthi iBhayibheli iyohlezi liyi-relevant no matter ukuphi, no matter kwenzakalani. Pheza ukuthukuthela, yeka ulaka, ungakhathazeki, kubanga ukona. And sinabantu abanolaka, umuntu ongaphikiswa. Uma ube nje wakhuluma nje uzwakalisa ukuthi cha mina ngiyaphikisana nale nto, mhlawumbe niyabonisana yenze ukuthi uba nolaka. iBhayibheli lana liyasikhuza lithi-ke kulaka kubanga ini ukona. Ayikho enye into eliyenzayo. Wena ngivele ube isidlova ngiphilele ukuthi wena whatever oyishoyo emhlabeni izokwenzeka. Into engiyikhuluma akekho ngisho inkosi uma ikhuluma nabantu bayo ayiveli ikhuluma into enzima. Khona ukuthi bakhona abantu ababonisana nayo ukuthi cha kodwa ngangezwa ucabanga ukuthi la wenza iphutha kanje kanje. Mjubane kanjalo. Verse 9 uthi kusengumzuzwana omubi angabe esaba khona kuyakuthi lapho uhlola indawo yakhe kuyakube yisekho. Mina bebekhona ebengibazi kodwa manje ayisekho. Mina ngisaqhubeka ngisaqhumuluza ziningi izinto ezinhle abanazo bese beyi-achievile, bashadile, banemizi, baney'moto, banamatekisi kodwa abasekho. Sekuwusizi manje noma engabe noma ifamily ngayi-enjoya leyo nto leyo kodwa ekugcineni abakhoni ukuyi-enjoya. Ngobani? Bacabanga usiza ababhekane nalo. So nje leli hubo engilifundayo ihubo likabani uDavid, ihubo 37 from verse 1 wehlina likhuluma nje mina ngathi uma ngilifunda ngalibona ukuthi yazi uNkulunkulu engabe noma yesicabangile thina sizosakazula ukuthi sihambe sibe nenkinga, sihambe sihehane, sihambe sibone ukuthi abantu abenza kabi bona baphumelelayo. Nalokhu kuthwala siyakubona vele abantu abaningi bayo baphumelela ngakho. Kodwa ekugcineni izwi lithi ungabi nomona umuntu ophumelela ngabantu abaningi. Ngoba leyo nto le into esikhashana and abaningi bakhona basayijabulile. And elinye levesi lakhona engilithandayo kuyo lamahubo lawo uverse 25 uDavid uthi bengimncane manje sengimdala kodwa ngaze ngibone uNkulunkulu elahlekile. So-ke izona zinto lezi ebemele sibheke sizikholwe ukuthi uma ufunda eBhayibhelini uDavid uyena umuntu oluyipeyini, uyena umuntu engabe noma owacishe wabulawa inkosi ayikhonza enza yonke into esindisa isizwe sayo kodwa inkosi yamphendukela. Kodwa uDavid akazange isitha sindlela simnqobe. Kunokuthi simnqobe ngishona yilo inkosi leyo yenzekani yashona bayibulala. Nathi-ke asimthembeni uNkulunkulu. Uthi bengimncane manje sengimdala kodwa aze ngimbone kaNkulunkulu enqotsheni. Angaze ngibone nezingane zakhe zidla ini ingabe noma iphanisa. And lawo mazwi layo awashiwo umfundisi. Mhlawumbe wawezwa wena eshiwo umfundisi, mhlawumbe wabheka wena usemnyameni uthi mina ngemali yonke ngenza konke. Awakhulunywa umfundisi, akhulunywa uNkulunkulu. Asezulwini likaNkulunkulu. Asimthembeni uNkulunkulu. Into nje singayenza uyavuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo bese wenze njani? Bese ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Ukuthi uJesu inkosi ngoba imizamo yethu manje uyabona ukuthi iyaphela. Manje uyabona ukuthi izwe lethu lenze njani?
engabe noma umhlaba wethu. Mina ngifocuse kakhulu kuthina abantu bakwaZulu. Asimethembeni uNkulunkulu, asibuyeleni kuye. Usize esibhekane nalo lungaphezulu. Yabona nje le ngoma le ethini ngizela amadodana amahlanu. Uyalibona lolu sizi baningi abazali abavulethayo. Wena mawucabanga umzali wakho ngeke avulethe. Kuyoba njani lapho esebheke khona nangu umntana bulawe laphana kuyo. And uba lento iyafika nakuyo. And sometimes uzoze kubulawe nomndeni wakho wonke. Obhalayo uthini? Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelele, osono sakhe sisibekele. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza njani ukuthethelela izono zabantu. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza njani ukukhavarisha izono zabantu. Ubusisiwe kodwa i-decision yakho angeke uNkulunkulu akuthathele leyo decision. Ithina kumele siyithathele that decision ukuthi siyasibona lesi sibusiso. Obhalayo uthini? uNkulunkulu has set life and death. Kukuwe-ke ukuthi uthathani. Amahubo 32 lawo ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelele, osono sakhe sisibekele. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emoyeni. Sonke bekumele silwe ukuthi siphile lonke, akulula. Yabona uma bethi ithanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, baye bathi mhlawumbe uNkulunkulu wayengafuni ezulu lakhe. Yebo, akulula khona lokhu uthando ngoba umakhelwane esikhathini esiningi uyena owenza izinto ezilwa, akulula. Kodwa-ke kungelula kungenjalo, asilweni sonke silwele ukuthi senze njani, senze kuhle. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko. Ngoba nalabo bathi bakhonza uNkulunkulu banazo iziphambeko, kodwa uNkulunkulu uyakhona ukubaxolela iziphambeko zakhe. Izwi ngizama ukusho njalo. And uma ungabheka uDavid bakubona balala nomfazi womuntu wabulala umuntu, wambulala ngabe umyeni walowo nkosikazi. Kodwa uNkulunkulu wakwazi ukumxolela. Akusikho ukuthi sizophila impilo engcwele, kodwa noma kusimele siyiphile, kodwa angeke kuze kube lula, kodwa asizameni ukuyiphila. Kunokuthi siphilele yokubulala, yokweba, yokubhubhisa, usathane phela lokho. Siphila impilo yani yobumnyama. Asizameni bafowethu, asizameni. Singavele ngesidilibane silahle phansi. Bengifisa ukuthi le nkulumo lena siyilalele, especially abantu laba engabe noma baphilayo nale mpilo. Sazi ukuthi lento esiyenzayo siphila ubumnyama. Sazi ukuthi lento esiyenzayo siphila impilo yani kaSathane. Sithatha i-agenda kaSathane owathi yena mayifundisa iBhayibheli lisho njalo mayixoxa wayemhlabeni ngafuna ukwenza inkosi. Sazi ukuthi asiphili impilo ayikho normal lento esiyenzayo. Yilokho nje ngifisa ukwenza njani siqonde kakhulu. Sazi ukuthi impilo isaqhubeka, sengakhona nathi ukujabula, sengakhona nathi ukulala kamnandi ebusuku, sengakhona ukuthi senze njani sibone impilo ngale kwalikwani kwethu. Ikhona impilo ngale ngoba mawuhambe kumnyameni vele usuke usubona ukuthi vele sengisethunini, mhlawumbe akusekho ukubuyela emuva. Khona obhalayo uthi ngokuba yilowo nalowo owenza ububi uzonda ukukhanya, akezi ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasola, kepha owenza iqiniso uyeza ekukhanyeni ukuze imisebenzi yakhe ibonakalise ukuthi yenziwe uNkulunkulu. Obhalayo uJohn chapter 1 verse 5 uthi kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama
buyala mhlawumbe ukuthi wenzani. Kahle kahle abantu okuyibona abafuna ukukhanya, kahle kahle abantu okuyibona abafuna uJesu elami lokugcina. Ebemele sibonakalise amandla ukuthi uJesu angayenza lokho. Thina si-evident, yabona uma uke waphuma kulezi zinto lezi, ubona ukuthi bengingakhona ukulala ebusuku, bengingakhona ukwenza ukuphila normal, bese ngiphila negazi, uJesu angakwenza. Kodwa kumele sazi ukuthi ubumnyama buhlupha. Once waqala wathi uzama ukujoyina ukukhanya, ubumnyama buzokuphisa. Kodwa lokho akusho ukuthi wenze njani, uzohluleka. Bafowethu nami amaningi anginawo. Elami nje elinye lokugcina. UMiss uZulu uke wacela, ngiyazi ukuthi inkosi udelelekile. Simbone ngathi mhlambe noma inkosi unamaphutha na inkosi yethu. Unamaphutha njengomuntu. Ngiyavuma, angisho ukuthi unyamise isikhulu siphethe engabe noma ngokungcwele kumele ngabe wenza unamaphutha. Kodwa-ke engikwaziyo mina ukuthi inkosi iyazalwa, inkosi iyabekwa, and inkosi ayifani nomongameli esingakhetha ukuthi hayi wena sisakufuna sesikhethana. Inkosi mayike yabekwa ukuthi uku-wrong noma u-right okwakhe lo. Angifuni ukukhuluma leyo politiki yakhona ukuthi mhlawumbe noma iside engibona ukuthi kwanjani. Ngiya-understand bonke amasayidi. Khona bathi ngakumele ngabuhleli udiceleni isifundo. Kodwa mina engizokusho manje, uke wacela ecela isipho i-birthday gift yakhe njengenkosi. And inkosi according to the Bible, uNkulunkulu ubusa through amakhosi, not president. And njengoba ekhuluma nje kanjalo, unesicelo nesisodwa ukuthi ikhali phansi sibone. Sesilwile and silwa sodwa ubuhlungu, sibulalana sodwa. Isikhali phansi. Ayikho impi engeke yaphela, ayikho impi engeke yanqotshwa. Uma kuba uyazi ukuthi ubani ubulala umfowenu, akusho ukuthi lo muntu lokubulala. Why engabe ukumthandazela noma wenze noma ahamba ayoboshwa noma umthetho wethu ungasebenzi, kodwa ukubulala ake sibheke ngenyama. So bengifisa simlalele, simuve ukuthi uthini. Uyakhuluma, uyacela impela ukuthi ujukwane kanjani. Ake sibhekeni phansi. Siyaqobana impela, siyabulalana, lophakathi igazi liyagobhoza kwanje. Yabona nje i-weekend khona uzobunqwa. And uthe ngcwatshwa sebulawile umuntu urevenjelwa lo owenze njani okule. Next week lo oyongcwatshwa naye uyakubulawa. Sesikhande nje engabe noma indlela nje esingayazi esihamba endigcwele igazi. And ingqondo zethu, ukwazi kwethu manje ngeke sisebenze. Ngeke sisebenzele. Into ebesifuneka ukuthi sibuyele kumdalo wezulu nomhlaba. Sivume ukuthi sizamile ukuthola izwe lonke. Kodwa lokhu kuthola kwethu izwe lonke akusizanga ngalutho. Kumsiza ngani umuntu alahlekelwe ukuphila kwakhe, athole izwe lonke. Ngoba izwi linyule. Yabona nje leli langithinta impela ukuthi sinayo yonke into esiyifunayo, kodwa silahlekelwa yini ukuphila kwethu. Singamlalela nangoMsuzulu, ngiyabonga. Simlalelisise naye, uzama ukuchaza khona ukuthi singabulalani, igazi leli lenzakalayo sekudlule. Kakhulu bengifisile ukuthi isipho sami kulokho angibheke isipho ukuthi ngiphiwe inkomo noma ngiphiwe imbuzi, kungaba isenzo nje nami uNkulunkulu engibone ukuthi uyokujabulela ukuthi ngicele isipho esifana nalesi ngoba umprofeti omkhulu kaNkulunkulu wambuza ukuthi ufuna ini kukho konke emhlabeni, wathi ucela ukuhlakanipha.
wayeka wonke ummengemenge amagolide nakho nalokhu into zasemathi nje uNkulunkulu memupha ukuhlakanipha uyoba umpheka wonke emhlabeni. Kwaba into ephuse kakhulu nehlakaniphile leyo ngoba uthi uma ubheka mina kulokhu nje isipho sami mangingacela ukuthi kwehle ubugebengu kwehle nje ubugebengu kwehle nalokhu kuhlukunyezwa kwey'ngane ey'ncane nabantu besifazane ngoba i-Afrika yonke ngoba ingaka ithina esihamba phambili kulolo hlevana okuyinto eyihlazo-ke ngoba wonke umuntu ubheke mina emehlweni phela uma nona niwuZulu wonke umuntu ubheke ingonyama emehlweni ukuthi kanti umsebenzi wami yini uma konakala kanje. Siyakhala isibhamu lapha kwaZulu ubugebengu sebubuningi ngale ndlela ukuthi phela okwazi ukuthi uma udubula iphoyisa udubula uhulumeni uma uyibheka nje umuntu ungalwa nohulumeni wena ungaphansi kwahulumeni manje kuyafuna ukuthi sibuye sicabange okunye esikwenzayo ngoba alikho elinye izwe esiyobalekela kulo asilungise lona leli lento eyayisho uMdlokombane ethi izwe nomhlabathi akunankinga lokhu kwayimela la kumikho inkinga abantu abaphila kulowo mhlabathi ngakho ke siyabantu kumele ukuthi ke sibheke thina siqaqe inhlizweni zethu sibheke ukuthi ngabe siyabantu abafanele ukuphila kulomhlabathi noma sesizilwane okumele lithathwe izilwane ke isilwane sihamba siyovalela esiqhiwini.